Kwenzakalani? Godfrey, kade ngakugcina. Ubukuphi? Sawubona Pule, mngani wami. Ngiyaphila mfowethu. Ngisebenza kanzima. Ibhizinisi lami lingigcina ngimatasa. Ngiyasebenza njengamanje. Ini? Wenza umsebenzi ubukeke njengephathi? Ileli iphuzu. Ibhizinisi lami lenza isipiliyoni wonke umuntu afisa ukuba ingxenye yaso. Bengicabanga ukuthi uzimisele ngokwenza umculo. Yebo, sengizimisele kakhulu kunakuqala. Bengilokhu ngigxile emandleni ami ekwenzeni ibhizinisi lami lomculo lizinze kakhulu. Kanjani? Mngani, chaza ukuthi usho ukuthini. Komunye embukiso yami kwakukhona abantu abambalwa. Kepha abanye babo babengakulungele ngisho ukukhokha intengo yamathikithi ka-R20 bese behamba. Ngemuva wombukiso ngabona bona labantu bephuza iziphuzo futhi bedla ukudla kumnandi endaweni engezansi komgwaqo. Ngabona ukuthi kuzofanele ngithole iziphuzo nokudla kumbukiso olandelayo uma ngizokwenza ukuthi laba bantu babuye futhi. Ngithathe inzuzo emalini yamathikithi ngathenga iziphuzo nokudla engikuthengise embukisweni olandelayo. Mfowethu, ake ngikutshele ukuthi kwenzekeni. Ngangenza imali eningi ngokuthengisa iziphuzo kunemali engangiyenza ngokuthengisa amathikithi. Bengiqala ukubona okuthile okukhulu. Ake ungitshele, bhuti, wawuqala ukuqaphela ini? Ngabona ukuthi uma ngifuna ukwenza imali engangiyidinga ukukhanda iquality yomculo engangifuna ukuyikhiqiza, ngizodinga ukuthengisa isipiliyoni. Abantu abaningi babengeke nje bezele ubuciko obuthengiswayo nendlela yokuphila kulombukiso. Ilapho engiqale khona ukwenza imali yami. Uzokala sengathi usukuthola konke okudingayo. Kube lula nje. Kungathi izinto zibe lula mfowethu. Lokho kubona manje umphumela wokusebenza kanzima nokuhluleka okuningi. Eminye imibukiso yokuqala yayimbi kakhulu, kepha bengibeke iso lami ebholeni. Ngidlala umdlalo omude futhi ngilokhu ngithuthukisa izinga lami lobuciko. Ngangazi ukuthi ngiyaphi futhi nginecebo. Angikwazi ukuthenga impahla zokuthengiswayo. Imali ayanele. Pule, ngisebenze ngecebo lesikhathi eside futhi okudayisayo kube ingxenye yalokho ngoba bekukhona ukufuna izethameli zami. Udinga ukuba nesu futhi ulalele izethameli zakho bese wenza lokho ezikufunayo kube ingxenye yecebo lakho. Ngangiwethemba umbono wami walokho engangifuna ukufeza. Futhi ngaqhubeka nokulalela okwakushiwo izethameli zami. Noma abantu babehleka esweni bami becabanga ukuthi imbono yami iyahlanya, ngangilokhu ngisebenza uhlelo. Wazi kanjani ukuthi izithameli zakho zithini? Uhambisana kanjani nazo? Ukwenza ucwaningo ngemuva kombukiso ngamunye akusizi nje. Ngizamile. Imfihlo yezohwebo. Mngani wami, kumele uhlole iTwitter emnyama, neTikTok, neInsta emnyama ukuze ubone ukuthi abantu bakhuluma ngani manje. Bese ubanika kona. Abantu bahlale bekutshela abakufunayo. Hawu, kwaze kwamnyama ebusweni benkawu. Imvamisa siqaphela ukuthi sinemniningwane engakanani ezandleni zethu. Ikakhulukazi lapho ubona ukuthi amathikithi akusuwona kuphela impahla. Uyihlaba esikhonkosini, udinga ukuhlawulisa sonke isikhwama semali. Zingaki izinto ongayithengisela umuntu oyedwa? Ngiyawuthanda lo mbono, kodwa kungithatha isikhathi eside ukuthola imali eyanele yokukhokhela abalingisi bami. Yini enye engingayenza ukuze ngelule leyo mali? Udinga ukuqinisekisa ukuthi wabela izinsiza zakho ngempumelelo Pule. Ungalithola kanjani inani elilungele konke ukuxhumana? Uma wazi kahle ukuthi ufunani kubantu ungakhokhela lokho nje. Nganginenkinga yokumaketha kwami futhi omunye umuntu wasisikisela ukuthi ngikhokhele ukumaketha nje. Ngibheke isabelo mali sami ngabona ukuthi anginawo amandla okubaletha uhlelo lonke. Kepha ngabona ukuthi ezinye zazo zinamanani entela ngehora. Ngakho ngacabanga lokho engikudingayo ngabe sengivele ngakhokha lokho kubonisana. Ngisebenze uhlelo ngokwami. Yonga imali eningi futhi yakhulisa izethameli zami ngempela. Uqinisile. Nganginezinkinga eziningi ngombhalo engangiwuqhubha ngiwushintsha. Futhi kwadingeka ngikhokhela abalingisi bami ngaso sonke leso sikhathi sengeziwe. Uma ungenza isiqinisekiso sokuthi umbhalo ubulungile ngaphambi kokuthi siqale, lokho bengingangongela imali. Futhi bonke babekhona ngaso sonke leso sikhathi. Ngabona ukuthi bengingabahlelela abalingisi bami ngezinsuku ezahlukene. Lokho futhi bengingangongela imali. Kwesinye isikhathi bebezihlalele nje, belindile. Bengingaba nemali eyanele yokuthenga iziphuzo noma ngiye kumthengiso njengawo. Amaphutha ayingxenye yokufunda. Uma udlala umdlalo omude, kufanele ushiye indawo yokwehluleka bese wenza kangcono. Pule, into eyodwa engifunde ukuyenza kangcono, ukuzithiba ngokuvikela izimo ezingangiyisi phambili. Usho ukuthini? Ngivikela isikhathi sami futhi ngigxile lapho engikhiqiza khona umsebenzi. Ngivikela impilo yami engokwenyama nengqondo, nemingcele yami. Ukuzinakekela kangcono kwami nalabo engihlanganyele nabo kudala indawo esezingeni eliphezulu lokukhiqiza. Ngiyayazi iquality engayikhiqiza lapho ngisebenza ngokusemandleni ami. Lokho kunengqondo kakhulu. Ngangikhathele futhi ngicindezelekile ngesikhathi ngibhala lowo mbhalo futhi kumosha isikhathi esiningi.
Bengilokhu ngicabanga nje ngosuku olulandelayo. Angizange nganaka kangangoba ngibanga namandla okucabanga isikhathi eside. Lokhu kuzofanele kushintshe. Ngempela ngifuna ukuba nebhizinisi eliphumelelayo, elizinzile. Kunzima ukudlala umdlalo omude, kepha uma sicabanga ngomkhondo wesikhathi eside ngokuhamba kwesikhathi futhi siphathe amathalente ethu ngokuqukethe njengezimpahla nemiphakathi yethu njengabatshali imali esibambisene nabo, kungenzeka uma uphumelela udala inani lomphakathi wakho. Ngiyabonga Godfrey, ungigqugquzele ngempela kulobu busuku.